abantu ebebengalandwa bese phambi kwenkosi. Who am I ukuma phambi kwenkosi na? I'm not fit. Nesimo sami siyaziwa. Kodwa nakho sengizibona sengiphambi kwenkosi. The Bible said, wawa ngobuso wakhuleka. Mefiboshethi wathi nansi inceke yakho. Oh God, here is your servant. Amanye amazwi engelutho. Ngoba masifika phambi kwenkosi kufanele sizilahle. Kufanele sizidele. Lo nkulunkulu othatha izinto ezingaqualify. Obhalayo mayibhala kuMawubo 1:13. Ithi iBhayibheli uyavusa odingayo othuli noma amthathe ezale. Amthathe endaweni la ngafanele ngabe ngaxoshwa khona. Amthathe lapho elahlwe khona. Unjalo lo nkulunkulu. Akabheki abantu mayisezosebenza. Akabheki ne-background yakho. Wedlula nezimo okhulela phakathi kwazo. Ukuthi indawo yaseLodebari la ngasekho themba khona. Nami ngilimele nendawo engibuyo akuvuki lutho kuyo. Umusa wenza ukuthi la ngavuki lutho khona kuvuka utho lube khona. Hallelujah. Grace kaNkulunkulu enamandla bazalwane. Glory to God. Usefive ungazi ukuthi usefive kanjani. Ngifike kanjani la ngikhona. Yini leyenza nibe yilokho engikho kodwa impendulo ingabibikho kube ukuthi nje umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Nikhona bangcwele. Jonathani, uMefiboshethi, uSaul, uDavide. uDavide wenzela uMefiboshethi umusa because of uJonathan. uJonathan wayezalwa uSaul kodwa wayenecovenant noJonathan. Hallelujah. uMefiboshethi uthola umusa ngenxa kababa. Kunabantu abazothola umusa ngenxa yabantu abanecovenant noNkulunkulu. Hallelujah. Siyazi uSaul was a king. Yayingamthanda uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa Jonathan wayemuntu kaNkulunkulu. Hallelujah. Elesilungu lithini verse number 6.